Ufika sedusha icapha. Kusho ukuthi angazi uzwile amahemhemi akhulunywa abantu. Uyezwa ke. Kwavele wafika washaya umuntu wami. Wamulimaza umuntu wami walala esibhedlela. Waze walala esibhedlela. Uthi uvela umuntu wakhe ngithi vele umuntu olobolile mhlawumbe owaziwa uvela ekhaya. Umuntu wami akaziwa ekhaya. Oh. Akaziwi umuntu wami ekhaya. Ngokubuka kwakho uwrong umfweni ngokushaya umuntu wakho kubo kamfweni. Urongo ngoba mina ndihlele emjwayela nje kabi lo. Ijwayelana kabi lo. Mana. Mina sekufanele ngisho mengizobuya ekhaya. Kufanele ngisho. Hey, asizu lo uyakuthanda uphatha nje, ukuthanda uphatha uzenza isigora kuthini? Uzenza isigora nje. Akuyo indlu yeyami akuyona eyakho. Yayibhalisa ngumxhaso wami. Owami umxhaso wakho siswami. Awuhlangani ngisekhaya impela kodwa umxhaso ngowami. Awuhlangani nawo. Vimba ukuthi wenze lento oyenzayo. Ufisa abashona. Ngabe kuyiqiniso noma kwamanga ukuthi wena wakwamfisela ubaba wakho ukuthi afe noma wakho? Angazi ngimfisela uma nobaba ukuthi. Pho indaba umuntu uma bekhuza umfisela ukuthi akafe. Hayi angikwazi ukutshelwa umfana omncane wasekhaya angitshela mina. Kufanele ngikutshene ngoba hayi angikwazi ngoba naye uyazenza ezakhe izinto nama ngisho ukuthi uyabheda nawe uyabheda kwenza. Sengisho kwenzweni zakhe. Nawe uyazenza izinto zakhe. Uyazenza uneyintombi zakhe ukwenza yonke into mina. Angikaze ngakhuluma indaba ehlangene nentombi yakhe. Umbali uma ngani yami seke wafika ekhaya. Hayibo wayefika umbali. Hayi ubefika umbali. Kodwa befika elethingane. Ngicela ukubuza. Wena nje ubufaka lo mfana upheka lento eyenziwa lokuthi nawe uyifaka intombi yakhe. Wayefika umbali efike nje naye. Ngibona sengazuthi sesiphila emhlabeni la khona sesifuna ukulingana ngenkani sesiyakuphoqa ukuthi sifuna ukulingana. Owesifazana ufuna ukuba ngangowesilisa ngenkani. Uyabo? Futhi mangathi ngiyabuka kuzohambe khambe ingasetshenzwa le ndaba ukuthi ubaba uyinhloko ekhaya izohamba yami iphele lona ukuthi uthi uyinhloko ekhaya ngoba nami sengifuna ukuba inhloko ekhaya. You understand ngenkani. You understand kunezinto engamele siyiphoqe uNkulunkulu uzidalile zinjalo. Uthathe njengoba mawubona ukuthi kuyahlafuneka kugwinyeki kufele ongcono but kuyikona. Yabo ake siphilene emhlabeni ngeqiniso. Siyakeni bafeza ukufake izinto sifuna ukwenza izinto ngenkani. Awukwazi ukuzocomplainela ukuthi umfowenu ufaka intombi kini nawe uzofaka indoda ngoba umfowenu niyalingana nonke le ekhaya. Bafethu hayi phela asokungabi nenkani entweni nawe uyibonayo manje ukuthi ayenzi sense lento. Yabo akulinganeki noma ngingaphoqwa akulinganeki kodwa ubaba uyahleze inhloko ekhaya. You understand? Umfowenu uyena umuntu emele upractice ngayo ukuthi uyofika uziphathe kanjani emzini. Umfowenu umthathe njengomuntu owumkhwenyane kuwena. Umfowenu uma ngabe ecela ukuthi umenzele something ungaloku ushona le mthathe njengobhuti kamkhwenyane wakho bese